la ku-One Shop Phakama bengilelo sifundo. Umculi kaMaskandi useqopha umlando okulandelwa abalandeli abayisigidi enkundleni yezokuxhumana okuwu-Facebook. UKhuzani Mpoka-Mpungose uqale ngonyaka odlule ngenkathi enqamula unyaka kweminye imisakazo Ukhozi FM, lapho aqhala kakhulu nje ngamavoti ayekweqhathwe nabo. Ubonge nje kakhulu ukuthi ukulandelwa abantu abangaka kukhombisa ukuthi usebenza kanzima nomsebenzi wakhe bawuthanda. Ngokubuka kwakho umbukeli wethu, ngabe lokho okubonayo ukulandelwa abalandeli abangaka uMpoka-Mpungose, ngabe kuthini kuwe? Sicela nje ushiye umbono wakho ngaphansi kwi-comment section. Ungakhohlwa ukukhomenta nokulayikha noku-subscribe. Ngicela bafowethu nivule ne-notification. Ngiyabonga. Ngizobe ngayibophi mina mangibophi ifindo lomshado, akulona ijele noma ngashada ngiyobe ngekhethe